Ngani zakwethu angibingelele phinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, cela wenze okufanele ucofa subscribe, ulike bese ushare le video. Thanda ke ukuthi kuyishubele iningizimu Afrika ngempi yamazwe aqhubeka lapha emazweni aphesheya nokuyila khona izwe lase USA nezwe leka Israel gadlala laphana ezweni iIran. Kanti ke nganizokuthi ukhumbule ukuthi iIran izwe eliphethe uoil. Lokho ke thanda ukuthi kuyishubele iningizimu Afrika kwazise izinto eziningi suka khona laphana eIran okubala khona upetrol okanye uoil okhanda upetrol. Okusho ukuthi ke la eMzansi izinto thanda ukuthi zikhuphuke ziye phezulu. Kodwa ke ngale nje ukukhuluma kakhulu ake uyibuke nansi ivideo kaSolwazi echaza ukuthi ngabe yini ezokwenzeka la eMzansi njengoba impi kubonakala ikhomba ukuqhubeka laphana ezweni lase-Iran kuyilakho. Bafowethu, what you don't know is bigger than you. Into ongayazi inkulu kunawe. Lalela ke sasibuya manje nezinohlonze zase-Iran, Israel and America. Uthini phela ngoba selokhu ibambele ngezihluthu. Uday number 6 namhlanje. Day number 6. Njengoba namhlanje kumhla ka5 kuMarch 2026. iIran ayikhombisi ukugoba uphondo, not today, not tomorrow, not forever, and ayikho ready ukubeka phansi ikhali. Akubukeki zibhizi ke manje ziyagadlana ongaphansi ongaphezulu. iIran ibhizi itesta ama toys awo iwatestela lapha kwaIsrael. Ibhizi ngempela iIran and zibambana ngisho emanzini manje ngisho olwandle manje kwi Red Sea nasolwandle lapha la ko Saudi Arabia lapha ulwandle lolu olukhulu lihamba emkhumbi. Kukhumbule bafowethu iIran inendawo enkulu, inehaba enkulu lapho khona ekusupply khona ilento ama uoil khona. So ke imkhumbi ebibheke lapho bafowethu iIran ilalelana akudluli lutho. Awukho umkhumbi ozodlula la. Kunzima ziyakhala ongaphansi ongaphezulu uginqe igonqo. So ngicabanga ukuthi iMelika i-underestimateile bafowethu iIran. Siyawabona amandla amakhulu eIran and futhi izikhali amabhomu ase-Iran ayingozi kakhulu. So ke into bafowethu kufuneke nibhekela ukuthi iIran istrategy sayo istrategizile. iMelika noma ngabe ingabukeka iyicountry enamandla, kodwa kufanele ukukhumbula ukuthi amandla bafowethu awakuwinisi njalo, amandla awakwenzi ukuthi uwine njalo, kodwa ipreparation, istrategy siyakwenza ukuthi uyiwine impi. Kuyithatha iIran 40 years ukuthi iprepelele lempi yaseMelika. So istrategy seIran esoyiwinisa iIran over iMelika no Israel. Izindaba futhi ezinye ezifikayo ezihamba phambili ezithusayo kahle umuntu obhome iSaudi Arabia akusiyona iIran. Othi ngikuphindele, akusiyona izwe laseIran elibhome uoil wase Saudi Arabia. Buza ukuthi ubani iagent yakwa Israel ebhome iSaudi Arabia tank. Angithi mabetheswe kuyabonakala ukuthi leli bhomu lisuke kuphi kwenzakalani yonke into. Akusiyona ibhomu elisuka eIran eshaye ithengi uoil wase Saudi Arabia. Sekutholakele lokho and it is confirmed. So unegama lomuntu uMossad. uMossad obhome lapha oyi-agent yani ka-Israel. So ke kubi wenganze kwethu kushubile. And ne-Cyprus ibhomo elishaye umuntu oshaye iCyprus ngoba kunelizwe kuthiwa iCyprus nalo futhi seseliyazi ukuthi ubani umuntu ophezulu kwalento. Yey kuyahlekwa noma kufiwe. Soyihleka le ngoba amaphekela ikhuni acabanga ukuthi asile, acabanga ukuthi azi kakhulu. Njengamanje abafowethu akusadlalwa manje. Impi yomhlaba abafowethu iqalile. I World War 3 iqalile.
Uma ngabe ubungazi, you must know right now ukuthi world war iqalile and ukudla kuzonyuka, amafutha azonyuka, upetrol uzonyuka. Ukhumbula ukuthi lo oyela bafowethu wase-Iran wenza izinto eziningi. Wenza upetrol, wenza udizili, wenza uhlobo othize lamafutha ayimoto ohlobo oluphambili. So wenza uphinde futhi wenze ngisho upetrol wamabhanoyi. Ngoba phela upetrol ofaka emabhanoyini akusiwona lo petrol esufaka emotweni. Uhlobo othize luka petrol owakhiwa ngalo oil walapha e-Iran. Ngalo oil ongahluziwe ababiza ukuthi crude oil. So ke funeka nazo ingane zakwethu ukuthi lezi zinto eziqala manje zizosithinta mina nawe eSouth Africa. Futhi zizosithinta iAfrica yonke. Futhi zizosiphazamisa iAfrica yonke. Yabo. Nikhumbula ukuthi lelizwe eliyiphekile ikhuna eliyimelika eliphazamisa onke amazwe elifuna ukukontrola onke amazwe. Izwe esihwebelana nalo. Izwe njalo ukukhompelwa iRand ne-US dollar. Alikhomperwa iRand namanye ama-currencies njalo thina sikhomperwa kuthiwa iRand liwukuthi to the dollar all the time. Yilo nto esidina kakhulu esilimazayo. Kodwa sizothinteka kakhulu futhi siyathinteka kakhulu. Izimpi ziyaqhubeka. Sibonile ukuthi kunomkhumbi wezezimpi oshawa basemelika lapha olwandle othizeni olungase Dubai. Shayile imelika ushayile kuza nomkhumbi wezezimpi waselokhuzaneni and iminingi futhi imkhumbi eshayiwe eyakhona emelika ishawe ezase Iran ziyathelana nje uthela bayeka. So maningi amabhomu abhizi alokho ehlale njalo lapha eTel Aviv ikomkhulu lakwa Israel icapital city yakwa Israel. iTel Aviv nje amabhomu alokho engenile nje. Ilokho ingqonqozile njalo iIran eTel Aviv. Asazi ukuthi ubani oyogoba uphondo. But I'm saying this. Ngeke iIran ivume ukugoba uphondo. Angeke iIran ivuma ukudlala imelika noIsrael njengamanje. Kuningi and ngesithanda istrategy se-Iran so ukuthi ishaya onke lawa mazwe lawo eqale yawashaya ngoba iwona benezikhali eziningi ezinzima zaseMelika ama-jet amabhanoyi ezezimpi aseMelika even ngisho ama-defense system aseMelika ama-air defense system okuyiwona ekufuneke avikele